Yo, no nghe rồi. Không nghe rồi. Yes. Không nghe rồi. Daba bapolile lapho wena uthe ungempilo okamakwazi okamakwazi Wamakwazi ubuyapho wemakwazi umakwazi amsini umakwazi yewe umapho wena ngeke ka keep the money. After Mundo always transfer. There way, you get a little freedom. Yes. That's it. How much the allow? Our Buddha was free. Every season. How much the allow? Our Buddha was free. Okay, so manje umuntu ekumele sikhulume naye njengamanje yilo udriver wale muntu lezo udriver kumele sikhulume naye manje fast into ezosifisa ngiyo leyo ufikile manje right lalela la awuthi yami lalela yewe lalela la ingilithi yakho le yewe lalela la Ula le muntu le ingabani yakhe mfowethu yakhe straight alright yakhe lalela le umuntu emile ngina ikadla yewe ithini yakho la ithini lana wena ithini phini la ezi 5128 ngene lapha kade yewe man njengamanje le manje yewe ukilalela lokingini bakhuluma njalo ke yewe ithini iphini la wena ithini iphini wena man bafike ngilalela baba man bafike ngikhuluma njalo bafike umthizo wakho bese enkinyana iphini yakho imelana Buka. Ngiyakhuluma. Man. Yabona. Ngibasha iphini. Sipho. Ibambe ne. 51289. Mana i4 iphini la. Yeah, 4 pin ne. 51289. Izokwezana le. Ikhadi manje asikhothi-ke phafa kubeqamanani kodwa manje menibuya ngizobe la ukuthi yazini uzophini vele imali ayikho enginayo but manje ilokhuzana ilimit sizayithola imali eyithola bafethu but fena nayo